e-university ngenza i-fees must fall. E-university hayibo, e-university bese bekhathele ukufunda ngey'mali ey'shisiwe, bavele bathi ngcono bashisa isikole befundele esikoleni esishisiwe. Hayibo, i-fees must fall injani? Uyazi ukuthi labantu laba abafundela ukuyicishamlilo bashise indawo abafundela kuyona ukucisha umlilo ngomlilo, bazokabiza iy'cishamlilo ukuthi sizocisha umlilo weyicishamlilo. Sathetha ley'cishamlilo esafunda ukuthi nicishelani umlilo wethu, aninawo umlilo wenu enizoyishisela wona niy'cishele wona, ngoba nathi lo siyishisele wona ngoba sifuna ukuwucisha, ngoba ucishe umlilo ungashanga. Iyenzeka leyo nto mfethu.